Nkosi yezulu nomhlaba, Thixo ingcwele, Thixo wabazali bami, Nkosi ngimi phambi kwakho ngalomzuzu Nkosi onzima. Ngumntwana Shembo ingcwele, ngiyacela Nkosi la ngenze khona amaphutha, ngifunda incwadi yakho engcwele Nkosi, ngicela intethelele esihlalweni sasezulwini. Bakhonza bahle Nkosini, ngiyacela nami ningithwalise lo mthwalo esengimi kuwo. Kuthunywe umntwana omncane kakhulu ngenxa yovalo olungeqile olunamandla nanga ubuncane engiyibo. Nginethemba Shembo ingcwele ukuba uzongithwala kulo msebenzi wakho Nkosi osungithume kuwo. Ngiyacela Nkosi ukuba ungilungise, ifanele Nkosi ukuma kule ndawo ngithume kuyo. Uqoqe Nkosi nenhliziyo yami, iqonde ngalomsebenzi Nkosi engithunywe kuwo, ngoba kuyenzeka inhliziyo imduse umuntu esekhona phakathi kwendlu kaThixo. Ngicela Nkosi ukuba neyami inhliziyo uyisondeze, ngoba kukhona into engeke ngiyibuke. Iningi lethu lapha kulendlu liyangena emanzini, libhabhadiswe. Njengoba silapha nje sinamathikithi ethu ukuba amalunga aleli bandla, ngoba sabhabhadiswa sangena emanzini. Kodwa iqiniso engenalo elokuthi njengoba umzimba wami wabhabhadiswa, ngayivuma leze eyivumelayo, mhlambe ngayithukusa lezo inhliziyo yayithi angiyithukuse ngayivuma. Kodwa yena nxa sengivumile lezo ngivumile ngangena emanzini, yona inhliziyo ngibona abefundisi beyicwilisa. Ngiyacwilisa umzimba kuphela, isale yona. Kangazi Nkosi uma ngiguqile lapha noma eyami inhliziyo Nkosi yavuma yini ukuba nayo icwile, yavuma ukuthi yamkhetha uShembo inyazi bezulu. Cela ukuba ngidlule engomeni kamashumi ayishagalolunye nesithupha 96. Ngiyethuka ewuswe ema
insizwa eyake yazuza umusa yasiphiwa umusa ukuthi nxa uhamba emhlabeni uyakhetha ukuthi ukhetha ukuya ezulwini noma ukhetha ukuya esihogweni. Lempela ke zafika izinsuku zalensizwa yahamba emhlabeni yasifika ngale kumahluleli. Ithema isifikile lapha emfuleni waseHuze kwasekuthiwa uzakuba nenhlanhla ngoba wena wawudalelwe ukuba mhla uhamba emhlabeni uyothi mawufika lapha la kuhlulelwa khona bese uyazikhethela wena ukuthi ukhetha ukuya ezulwini noma ukhetha ukuya esihogweni. Wasekuthiwa sibonele nazi indlela zimbili, le eshona ngapha iya esihogweni, le eshona ngapha iya ezulwini. Zikhethele wena-ke. Yayisihamba lensizwa yaya kule ndlela yokuqala, yathi yafika khona yafika inhliziyo ithema ingena ngomnyango, inhliziyo yasiyathanda ukuba lapha ngoba yayibona lapha abantu bonke bemi ngenyawo bayanyakaza, kuhlatshelelwa namagama amahle ayijabulisayo inhliziyo nayithokozisayo. Yayisithi ayikho indawo engifisa ukuba ngiye kuyo njengoba ngilapha nje, hayi impela la kufanele ukuba ngibe khona. Wabe sekuqhamuka insizwa enhle eyayigqoke kahle, ifake isuti enhle, ibophe kahle nothayi. Wayeseyithanda lensizwa, yayisembingelela lensizwa, wavuma wathi uzofunani lapha. Yathi lensizwa hayi njengoba ngilapha nje umuntu kaNkulunkulu, ngoba ngiyakubona wena ukuthi uyingilosi engihlangabezile ukuba ngize ezulwini. Impela njengoba ngilapha nje ngize ezulwini, ngiyathanda ukuba ngihlale lapha, inhliziyo yami iyaphelela lapha. Yayisithi lensizwa, yasijabula lensizwa egqoke kahle, yayisithi awu ukhethe kahle. Ukwazile ukuhlukanisa ngesikhathi ufika lapha endleleni ezimbili emahlukana ndlela. Yathi lensizwa ngikwazile ukuhlukanisa. Uyaneseka ukuthi la ungene khona ungene emnyangweni ofanele. Wathi impela ngingene khona emnyangweni ofanele. Wasithi lensizwa egqoke isudu, hayi kulungile ngiyakubongela, kodwa ngoba izwi lithe khetha bengakuhle uyibona nalena enye indawo. Wayesethi hayi kulungile ngizosala sengiya, kodwa lapha la ngikhona ngeke ngisaguquka. Yasiyaphuma lensizwa, mhlambe eyimi, mhlambe nami ngoba nawo mhlambe lo nhlata mangabe inhlata yokuba ngikhethe kuthiwa ngiyikhethele mina. Yahamba yathatha lenye indlela yesibili, yathi mayiqhamuka yasiqhamukela abantu abaningi behleli phansi eziceshini. Yafika ukhokho labantu abangabazi ukuthi bagcinaphi, nabantu kunemvume khona kodwa engazwakali. Bahlabelela labantu, bahlabelela imvunga kaThixo kodwa engazwakali. Wayesethi lo mbhema, ayi uyabona le ndawo sengena kuyo isesihogweni sokuqala sokugcina. Le ndawo iyabhora, yinhle le ndawo, nalo umuntu ongihlangabezile muhle, bengihlangabezwe yiyo ingilosi uqobo lwayo. Wayesephenduka, wayesehamba ebuyele emuva, wayifica le ndoda.
yathi le ndoda awusubuyile mntanami, wathi yebo sengibuyile. Uyibonile le ndawo, wathi yebo ngibuyile, ngiyibonile. Iyiphi oyikhethayo? Wathi hayi ngikhetha le. Ukhetha lena? Yebo. Wayesethi hayi kulungile-ke, qhubeka ngena. Waqhubeka lo mbhemu wangena, wathi yaphenduka wayifica le ndoda isishintshile. Hawu le ndoda esimbi kangaka enodaka isho ngogoqolo lomsila ivelaphi? Wathi lethe ibukisisa le ndoda, wathi hawu kodwa ngoba iyo le ndoda kade yinhle ifaka isudu. Yasiyaphendula le ndoda imbona ukuthi umangele, wathi hayi inhliziyo yakho iyona ekhethile. Awusakwazi ukubuyela emuva ngoba inhliziyo yakho ikhethile. Unikeziwe ithuba lokuthi uhambe uyobuka lapha kuleya ndlela enye. Wafika khona wabuka wadela, yayidelisa inhliziyo. Njengoba usubuyile usulapha nje, ayisekho indlela yokubuyela emuva. Wayibona le ndoda iphethe inkoloko yayo isibagoqoza, wayibuka ukuthi nami ngizongena lapha ngiyophendula ngale nkoloko. Ithi inkosi yesibili ungalezinde umthetho ohlabisa umdala mina ihlabisa mina esembeka. Ithi maNazaretha njengoba nikhona lapha nje ushembe unilandile ngeendawo kodwa ubukhona benu lapha nihlukene kasihlanu. Ithi abanye benu njengoba bekhona lapha bakhethiwe abadala basemakubo ngokuthi bambonile ushembe base bemthatha bethi hamba ngalethu yosikhonzela kushembe. Ithi khona abantu abanjalo abangambonanga bona ushembe kodwa abathunywe abazali babo ukuba bazobakhonzela. Ithi bese bakhona abanye abathandwa ushembe bengakazalwa ukuthi uma befika emhlabeni bayakuba ngamaNazaretha. Bathi uma sebefikile emhlabeni base bembona ushembe base beyamlandela ushembe ngoba vele ekudaleni kwabo badala vele bekhethiwe ukuthi bayakuba ngamaNazaretha. Ithi bese bakhona abanye abakhona lapha enkonzweni abengamazi ushembe kodwa ngenxa ukuthi engabathola abantwana wayeselayelwa ukuthi awuhambe kushembe. Ushembe yabasiza abantu. Wafika wayibika kushembe, ushembe wayese emnikeza abantwana. Wayesebona sekufanele ukuba ngibe yiNazaretha. Omunye wayegula, walethwa ukugula lapha, wafika wasinda, wayesebona ukuthi sekufanele ukuba ngibe yiNazaretha. Abanye abawuhlobo abakhona enkonzweni, ithi inkosi khona abantu abangenawo umuzwa wale nkolo, abangenaso nesivumelwano noshembe kodwa abakhona lapha. Ithi labo bantu abanjalo ilaba bantu owayejaha ezweni lakubo. Wayesethi ngoba khona ushembe angihambe nami ngigqoke umNazaretha ngiyohlanganyela nabakholwayo eNazaretha. Ithi abanye besihlanu abantu bakaLusifa. Ithi inkosi besathi ubaba omkhulu akha umuzi wasephakameni. Ithi wayenza yonke imisebenzi yasezulwini
waseyaba ngendlela ethunywe ngayo ezulwini. Uthi lo Sathane naye wambona uShembe ukuthi ukhona usefikile emhlabeni. Uthi naye wayeseyanyonyoba, wayeseza emzini wasePhakameni. Ithi wathi wayefika emasangweni yomuzi wasePhakameni, wafika uGange, wafika indosi zasezulwini zimile emasangweni. Wayesethi zasezithi ezingilosi, wena Lucifer ngeke ungene lapha kulomuzi. Lona umuzi kaShembe, umuzi kaThixo, umuzi oyingcwele, umuzi wasezulwini. Wayesehlela uLucifer ithi inkosi ngayizulu. Wayesecabanga uLucifer ukuthi kambe ngizokwenza njani ngoba ngiyathanda ungena lapha kulomuzi kaShembe, ngoba ngifuna ukwazi ukuba uShembe njengoba ekhona ebuthisile labantu bakhe wenza njani, uthini kubo, ubafundisani. Ithi inkosi wayesesuka uSathane wolela lapha ngaphesheya, wayesohlala lapha enkanyezini phesheya kwaphela bezalo. Wayeselula indlebe yakhe ukuthi uShembe mayemile lapha epulpiti yini ayikhulumayo, uma ephethe inkonzo uthini. Khuluma wena Nkosi yami, khuluma wena lehleze yeya, khuluma uShembe uthini. Ithi wayesemuzwa uShembe ekhuluma, wafaka endlebeni yakhe uLucifer. Uthi wabe esehamba ebuyela esigodlweni sakhe uLucifer, la ebeke khona ingilosi zakhe. Wayesebiza umhlangano, wayesethatha ingilosi zakhe ezikhulu zabesilisa. Ithi inkosi waphinda wathatha ezikhulu zabesifazane, wayesenza nazo. Wayesethi lapha ngimthuma lapha la kule nkonzo kaShembe, ukuba nihambe niye khona. Ngibonile imikhuba eyenziwayo uma kusontwa. Kukhona abantu abangayifakile ingubo emhlophe abafikayo khona. Uma befika baphathwa kahle, baphathwa ntofontofo, abathethiswa, kukhulunywa kahle nabo. Uthi baye basukume, baphakamise izandla zombili, bathi bayamkhetha uShembe. Uthi nami nizohamba niye khona, nifike nami ningayifakile le ngubo emhlophe abayifakile. Bese nifika nami niguqe, niphakamise izandla zombili, nithi ngiyamkhetha uShembe. Bayovuma bathi amen. Ebese niyahamba nithathe ingubo emhlophe niyobhabhadiswa, niyobe seniba ngamalunga ebandla kaShembe. Kodwa njengoba nizobe nikhona nje, nizobe ningakhohliwe ukuba nisuka lapha esigodlweni sami mina Lucifer.
Ithi inkosi nempela zaphuma lezi zingilosi zahamba zafika ezenza njengoba eyitshelile. Ithi inkosi njengoba nikhona lapha njena nihlukene kahlanu. Angazi inkosi ukuba mina njengoba ngili Nazaretha njena zwane ngikhetha inkosi ngangiliphi ilunga. Uthula ngaphuma sothe laba lothali abahangula. Ngiyacela inkosi ukuba ungenze kube mfishane abantu bakho inkosi yabashisi la. Ithi inkosi yesibili ithi kwakukhona inkosi dawana thizeni eyayizele inomntwana yedwa wentombazana. Ithi mthanda kakhulu lo mntwana. Ngolunye usuku yasifisa ukubahamba yogana. Yasithi uzahamba ugana ebukhosini obuthile. Ithi wabe sebiza omama bayo lenkosi abayiganileyo. Wayesethi nathi indodakazi yami ngifisa ukuba yogana ebukhosini obuthile. Cela ukuba niqophele imvunulo enhle ezakuyigqoka. Nempela ke omama basebeyiqopha imvunulo beqophela lenkosazana yenkosi. Bayenza yayinhle. Yathi lenkosi enzani ngizawukhipha ithole ezawugitshela lenkosazana yami mayisihamba isiyogana ebukhosini. Nayo ngifuna leli thole livunule libe lihle lifake imvunulo. Lithi malihamba entabeni naseyinkalweni babona abantu ukuthi leli inkonyane egitshele lenkosazane iqhamuke ebukhosini. Nempela ke wafika usuku kwalungiswa yasiyaphuma inkosazane kwakikizwa kujatshulwa kuba nayo inkosazane yenkosi iyahamba iyakogana iyemendeni wayo lapho la iyogana khona inhle ixoxa imvunulo ngemvunulo eyenzelwe ngabazali bayo. Yaphuma yahamba uthe masibona ukhalo lalapho la iyoganela khona. Yasifika emfuleni yasubona umfula yasithi cha sengihambe ibanga elide. Ake ngithele ngamanzi lapha emfuleni ngoba sengizokhuphukela konkosi la ngiyogana khona. Yasifika isithatha ithole layo yasibopha lapha eceleni kwamanzi. Yasithatha imvunulo yayo isikhipha isingena phakathi emanzini. Yasingena phakathi yasigeza ithela ngamanzi kahle ingatatazeli yenzela nomzimba ukuthi awuphole. Yathi masiphakathi lokugeza yasizwa into eqhamuka lapha ithi thushu phansi kwetshe. Yathi yaqalaza hawu imbulo. Hawu lembulo ifuna yasithi lembulo hawu ngubani wena? Wena umuntu omuhle kangaka. Hawu ngaze ngithanda nemvunulo yakho. Ithi le nkosazana yenkosi hayi mina nginkosazana yenkosi ngiyahamba ngiyogana lapha ngilindele ebukhosini. Yasithi hawu awuthi ngibone lemvunulo yakho enhle kangaka wayakhela ubani? Wathi ngayakhela abazali bami. Hawu lenkonyane lakho elihle kangaka yona ubani omnikile? Wathi nganikezwa ngubaba wami. Lemvunulo yona ehlobiselele inkonyane wayakhela ubani? Wathi ngayakhela abazali bami. Hawu manje pho uyaphila wathi hayi ngemendweni wami enganikezwa wona abazali bami.
wayesekhaya kulungile awuthi ngibone awungibeleke yona nemvunulo yakho engiyifake ke ngibone ukuthi izongifanela mina ngempela wayesiyamnikeza lemvunulo wayithatha lemvunulo wayifaka imbulo yayifaka emzimbeni yayo wayifaka wathawu dade uyabona ukuthi ngifanele kanjani lemvunulo wathi nayo uyabona impela iyakufanele wathi yinhle kakhulu wathi hawu uphethe lenduku ehlokiswa kanjena awuthi awungibelekana lenduku wasethatha wamnikeza lenduku liphitshela kanjani lelithole lakho la ukuzama kuphelile awuyanelisanga inhliziyo wayesiyaphuma emanzini lenkosazane yaqala ligitshelwa kanje awumase lihamba kanjani waqala lihamba kanje mawufuna lisheshe lenziwa njani waqala lishesha kanje mawusufuna lime kwenziwa njani waqala wenza kanje lime wamkhombisa bonke ubugugu ayinikeziwe abazali bakhe wakikizwe muva ukuba ihambile inkosazane yenkosi iyahamba iya emendweni wayo ethumele kuwo ukuba ihambe kuwo lapha konkosi kuyajatshulwa kuzumakoti kuyakikizwa libonakele ithole linqamulo okhaleni lashela phansi emfuleni livunule lingazela waqeda ukumfundisa wasethi wayesethi hayi ngeke mbulo wathi hayi ngeke mbulo uyabona mbulo njengoba usuvunule kanje ngevunulo yami lapha ngilindiwe ngicela ukubuyisa ivunulo yami ngingene evunuleni yami bese ngihamba ngigibele ithole enginikezwe abazali bami ngihambe ngiye emendweni wami yathi imbulo maye babo into ofanele uyenze wena hamba ungene lapha emanzini ufike emanzini ungene ekudakeni uyibhice ngodaka masuqedile bese uzongilandela yathi inkosazane yenkosi hawu kanjani na wathi ayenza lokho ngitshela kona wayelungile inkosazane yenkosi yayilungile ilunge kakhulu kanti ilungele embulweni ithi imbulo sheshisa wena uthe uhlahile sheshisa esesheshisa eyibhica maye ukulunga ulungele imbulo wayithatha inkosazane yayithatha igqoka yafaka udaka
inkosazane kwase kuyakikizwa khona ngalithole nokuyikezela kwakikizwa kwangena ekwamukela umakoti ewahamba umakoti wayofaka lapho okufanele bafake khona ahlale kwakikizwa kakuhle kwese kwenziwa konke okufanele ukuba kwenziwe kujatshulelwa ukuthi umakoti ungenile ekhaya emzini wenkosi kwatatazela kwenziwa konke okuhle wamukela umakoti kwenziwa idili kwaqedwa kwathiwa nya kwasekuqhutshekwa nokuhlala kwakuhle wahlala inkosi sijabula ukuba indodana yayo isiganiwe igane umakoti kanti umakoti imbulu ngesikhathi efika wasekuzakala ukuthi hawu makoti lo muntu ohamba naye omubi kangaka wathi hayi isiqinisho sami isisebenzi sami phela sesingcwele kangaka wathi hayi hambani niyombeka lapha esitebeleni ahlale nezimbuzi nezinkukhu khona wayesethatha wathi hayi isiqinisho sikamakoti lesi oshuthi uyazena ukuthi uza kumthuma makwenze njani wamthatha wahamba wofaka lapha esitebeleni wahlala umakoti kwakuhle lapha wahlala umakoti kwakuhle kwathi kwesikhathi emveni kwesikhathi kwasekubonakala lapha ekhaya sengena ubamba indlala ancipha amagula amasi kwalanjwa la ekhaya kwagula la ekhaya hawu ngoba le nto eqala ukwenzeka akazi siyenzeka kwenze njani wasuyahlangana inkosi yabiza kwabhungwa sekubizwa inhlaka ezifanele kwabhungwa yayisithi inkosi hayi ikhambe lizawulenza lizothatha amasi namagula bese simba umgodi omkhulu lomgodi bese sithatha lamagula namasi bese siwafaka phakathi lapha emgodini yasithi wonke umuntu okhona lapha la ekhaya uzakuhamba eqela umgodi baqala abantu baqala yona inkosi beza nabanye beqa emgodini beqa lapha emgodini base bakhona umakoti ehleleni hayibo sasaqile lapha siphelele khona umakoti ongekho alenihambe niyomlanda umakoti uthakeze lapha wathi yabiza umakoti wathi hayi ngeke ngikwazi mina ukuba ngeqe emgodini hawu ngoba yini makoti wathi ngeke ngikwazi mina ukuba ngeqe emgodini ngoba ngayalwa mina ekhaya ngayalwa kakhulu ngenhlonipho ngiyahlonipha kakhulu hawu uyahlonipha makoti hawu yebo ngiyahlonipha hawu ngayalwa mina ekhaya ngeke ngikwazi ukuba ngeqe umgodi kukhona obabezala lapha khona nobhuti nomamezala ngeke ngikwazi ukuba ngaphakamisa iketi kukhona bona hawu makoti sebephakamisa ushayela ubabezala wakho wathi woza wathi ayingeke ngikwazi base kuza ubabezala wakabezala hayi makoti imini engishona woza emgodini wathi cha ngeke ngikwazi ongcono ke ubabezala akameceleni wathi ubabezala hayi kulungile nizoma eceleni base umakoti wasefika eseyiphopothe kahle umakoti wafika lapha wathi ngeke ngikwazi ukweqa mkhulu kakhulu lomgodi kwathiwa hayi ulingene ukuba wonke umuntu uzokwazi ukweqa kulo mgodi waqala umakoti wayilungisela uthethi uyajoba ujobela ngale ngaphesheya wasuyaphunyuluka washibilika umsila wayo imbulu wacula phansi emaguleni wacula phansi emasini waseyavela ukuba hayibo akuyele umakoti le imbulu hawu sitawubenze njani hayibo ukubani wemakoti kanti isikhathi sinwena wathi hayi mina hayi mina hayi wena hayi mina wasevela
mveli abesambe ngiyakhumbula umakoti efika ehamba nento engcolile akuyobheka lapha wathi behamba wasilandwa walandwa ibhulu leya esinameke ngodaka wafika lapha wathi hayi manje sikhulume ake simgeze lolu daka ngoba selwaze lomelela asimgezeni wagezwa ubesegeziwe waseliyavela ukuba khabo nangu makoti okuyelo bezogala lo bhito ngodala lona olapha ibhulu. Kunensizwa sengifike kugcine inkosi yamakhosi. Kunensizwa eyake ngikhuluma nenhliziyo yami shembe kuba cela Nkosi uyilungise inhliziyo yami. Uma ngiphambi kwakho Nkosi nenhliziyo ibe phambi kwakho. Lensizwa yasi kunomuntu eyayihlekisana naye igama lakhe angiyazi igama la insizwa kuthiwa kubani kodwa umakoti kuthiwa kwakunonkila itheka. Uthi le unonkila itheka hayi mngani wami ungeze ukuzongibona ubaso wami nolaka kabi akawafuna ivakasha akayifuna. Uthi ke lo mnumzane awu ngeke ngikwazi ukuhlala ngingakuboni naye wayenziwa ile nhliziyo nami engihluphayo nawe hluphayo. Wasenza ngolunye usuku lokubheka wasethi hayi kulungile ngizohamba noma engafuni ukuletha ukuba ngeke esebenze khona ngoba amazi njengoba engafuni nje mhlawumbe kungenzeka ukuba kukhona ngifihlela khona. Wayesemfanele hawu ukhona wathi yebo ngikhona ukhona basi wathi hawu basi akekho uhambile wasethi hayi kulungile wangasho ukuthi uyeza wayesengena indlela lo mnumzane wahamba ubiyiwe la ejardini la kusebenza khona unonkila itheka. Wayesefika esengena khona wabona ukuthi kukhiwe ayikho indlela ongena wayesenontela wayesengena ngaphakathi ejardini lomlungu wangena ngaphakathi wayesefuna intuba ukuthi kambe ngizofinyelela kanjani lapha kunonkila itheka ngoba inhloso yami ngifuna ukuya kunonkila itheka. Wayesegiba hayi ngizogibela phezulu kunoshemula lo washemula ngoba ngingene kule yandlu yakhe ngizongena kuwo lo washemula ngiyoqathakela phakathi uyongibona nonkila itheka sengingaphakathi engazange ukuthi ngingene kanjani. Yasi igibela lensizwa igibela yanontela yasiyangena yasiyikala yayibuka amasayidoke yayibuka yasithi cha mina ngizokwazi ukungena loshemula. Yathi inhliziyo yalomnumzane hayi musukilibazisa ngena loshemula uzozafike ubasi bese ilalela inhliziyo wayesengena. Yathi inhliziyo ngena ngenyawo yathi inhliziyo thatha izandla zakho uyinamathele emzimbeni wakho emasayidini ungene usuqondile. Lempela insizwa yasuka yenza njalo lensizwa yangena ushemulawe njengoba ungena nje lapha mawusuzokhangela endlini unebhendi ikhona elimileyo yasigela yashibilika lensizwa ingena iqondile yashona kuwona ushemula yasibhaqa khona. Siza Nkosi Baba
wasibasa isitofu sakhe wasiphuma intuthu yangena kushewula yahlala kushewula uthe esenze eminye imisebenzi yokulethela wabona intuthu yabuya intuthu yazogcwala lapha ekhishini. Hayibo le ntuthu wabafanele iyophuma phezulu kushewula imuyiswa yini le ntuthu izogcwala indlu na owangazi ukuthi kwenze njani yahamba yaphuma ekhishini intuthu yagcwala amakamera onke yagcwala umuzi wonke intuthu ephuma kushewula. Upajiwe obelawula inhliziyo upajiwe uphathwe ikhona lashewula wase esehamba usefikile uMasi wahamba umtshela wathi Masi sengiyakhophela ukhoshwa yini ngikhoshwa intuthu ivelaphi la intuthu lapho mayifika kushewula iyabuya ayikophuma kushewula. Wayesefika uMlungu wathatha inkoloko zakhe ezinde imjojantaba inkoloko zakhe wafaka laphayana ngaphakathi ezama ukudlokoza ukuthi ngabe bekunomoya kwangena udoti mhlambe wasubhlokha laphana wafaka osuke baqhamuke udoti waseconsa igazi eliphumayo elibuya nalezi inkoloko kwasekuba nezicucu zenyama ezibuyayo zibuya nale inkoloko kwamqatha phansi hawu ngoba igazi yini silale siyashikele lapha kushemula nonkilayitheka. Kwasekwenzeke inkilayitheka eyayiza kunonkilayitheka wathi nabo angazi basi ukuthi kwenze njani kodwa intuthu igcwele indlu. Base eqhubeka uMlungu ehlokoza kwathi egcineni kosuku laseliphuma ikhanda lathi khiphe phansi wathi unonkilayitheka hawu inkani iba nje umvuzo wayo. Thixo asezulwini Nkosi yamakhosi uthuma ingane Jehova iphiphihlile Nkosi ngomntwana bayo lapho shembo engcwele genze khona amaphutha ngiyoyicela baba intethelelo nasemndenini yakithi Nkosi ingaxoshwa ezulwini lakho ngami ukuba ngone umsebenzi wakho. Ngiyacela Nkosi izulu nomhlaba ukhule njalo ngezikhathi zonke sikudumise sikubabaze ngazo zonke izikhathi. Cela ukubuyisela umsebenzi esihlalweni sasezulwini Nkosi kusikhamaso lwesizwe. Lithe izwi lenkosi unyazi lwezulu kuyavalwa ngesihlabelelo sika 45 siyakushatshelelwa umshumela uphakathi kwasemseni. Amen. Inkosi ayibusise ukuphakama kwabangcwele. Amen.
Athuntu bezizinto sizoqanduqandu ngetshela baseFilipi unolibhuqayo ingcwele ngcwele uqe ngonukani. Kathi osobane ngibanukayo bahlamba ngencokazi baqolana ngobande munye ngiyihlutshwana ngenhliziyo ngomlomo omnandi usibholoqe seziyolile. Unobalisa ngobucagogo besindleke esichitheka amaphupho esabelana isililo sayitsontsothayo junjutheka imhelo endlovukazi ushirinza. Wayideda noDukathola inyoni lemaphupho abezayo mbamba kwamakhelwane lahlanya womhlaba waze wonqeke ebulitsa abazi lasemanyisa umnikazi womhlaba. Udledledle inqola kaNomanqenqa abambelela sicambalala amajika. Magaga kalunwabu usuyosala usikazi unochezu kamchitha ugodide nabaningi kuchitheka amagundane esakeni. Ngaleli yajika lasesigedleni elazane lihlokohloko mhlazana inkanyama ifuduka ishitshiza iziba. Esikejane esifulathelwe yidlozi saqiqa sayibeletha izimfumbu zamaganyana ngogcoba isisu. Onondela mzimba wokutotoswa ubekelangeni ligalele zephuke lize lipholele kuye. Njengomnqoli indaba lwezekela unina ngale kwentaba isivunguvungu sasentabazwe simbhula phansi phezulu simesabani. Azatekela isigqoko chule njengentshakazi umkintazo esikhonyane kwamnandi ngenhlokomo phezu kwentaba. Nesihlo satshakadula sayithwala ibune esidulini sakombotho sincanywa ukwenza kweminwe esigila mkhuba. Ekhuthuza umphimbo ngalogola intethe ebuyana unomtheko usalobiza ngoje yamanandi udonsa amehlo lunguzwena ingcange emtshebheni. Kubugugusha nje ugodleni uyoyigubela abawebheka bezayo udumo oluhambe litshali ichuku senangobusuku. Amagqumo onkana lwalimile nenkalo zawo umvuna konke ishaqa. Neyigcuso kusensimini isivuno nxokonxoko ezimba ngediphu utshuka ngeyisini nangenxoki. Bethi inhlali udula izigidi neqhuzwana kazamlandela besho kuzokusa sebegungquza eswini solwandle unobulisalibele utshwala bentaka. Eyibohlololo ley'nyosi ithuthumelela ukuyoyibambela emakhosini icishe sibe nesikhewu isikhumbuzo sovemvane. Osisancathe ngenkokhelo zayetha wazithoba izindosi kwezimpukane nje ezingasenamkhuba. Onocogcome gwavuma lapho kunephungana nelathampuke eBethlehema ziyozulazula zibuyele kulo zilijinge. Zilipenapene nomkhulumeli engazange lilandule umphafa lomagajagaja omaqabunga nezibhadu. Kunombele nozulane lwemphefumulo kwezembokode bomve igulula nasemathunjini omhlaba ungalonde. Owendlula ingubo yesililo yakhutshuzelwa ubombela mandulo. Umashu unomuzi oyinsizwa wayelibhubesi eligugelwe ngamazinyo usungalunyuzenwaye. Wahlaba waphansa nangesithuli semphefumulo izopheza undinda washaya indesheni umkhonto wesizwe izandla zaklabha inhlafuno. Safuduka zaya ngey'njongo zendoda zanamathela inqulu. Kwethula isigqoko umavundla wabeka iy'mendlela emahlombe onyazi umandawonye njengebhaka emacabazini ehluhluwe. Gongozelo kazamcolo wey'nyembe zogwadule beselunyama nambana kogagamela ingonyama ngokungatheli isithelo. Ulokothiwayo isisindo sonkulunkulu ngangeminwe yesandla uthi akube njalo kwenzeke. Hlonyela isibusiso lapho ungamili iqadolo saqhuma. Ngomthumbo welamayo umfaba wasemgazini osuncelisa usushaya ingebangebani umsebenzi onyazi unhle ngokumamatheka. Dlebe nokubeleka udinwe izintwana zabamhlophe nabambisholo. Eyidlambe eliholo bekude buduze ukushosha abayidede inkundla njengodwa likaThixo wayegubela wathi agxumele iy'mbambele njengedokwe. Nodinwe zishishibalo ziquze ngomoya isifuthu somnanayo sasukuma sayithatha iy'nyawo. Esiphohlongo semnyaka sashishibala sabhadazela komvemva amadolobho bile sethukizana impenziwani. Hliziyo zahluma amaphiko kunina nogogo bayeswela imilantshu ezingalo ezindu kumola baze bamgomoshele. Baze baqhakathisa intambo kumhleze ekhazimula ngesifubo senyoka nakweluka kwemamba nomicibini yozelula. Kungena intuthane ihlabuhela ukuzokotha amazenze kwasebhala intsholo umntakabani bingaphumi inqina yokuthungathi abangahambiyo. Biyosibukhasi ngey'nqola kalokusho kathi intombi yendela kwamathanda. Impunzi engenela insimu kaMohammed liphumela abantu abanelinda ntonga. Okudinalanga ngokulemuka amaqatha emlonyeni awathukuze ngaphansi kompheme bese libalile yethemba msebe namhla uzokhotha amaqabuqabu. Benzi wavundulula phansi kwamushahusha amasakabula abovana mnakashelwa mpomi nomkhazi ekwapheni. Eyisikhowe sabasendiya njengoba babamkhulu sijingwe u-Ishwara Nachman inkwale ephandele ezinye ezimasongelelene. Ucucuze esineleni senkosi azayishayela umbalane ngosuku lwayo. Nempukane kazimhlalela umzizima zinkashela uzozo lobhibhayo nohluzi ukhozi olukhulu olufukamela intandane zabahlambisa. Dinizi izindonga zawalisizana sezimfantufantu futhi ingqakala edabukanyawo. Uvumeleza kwalkeko soyenda seziyothatha isihlwathi ziyozalwa kabusha isimoto ulini sezididitheza vululeka lokusho.
wenza uyishiya ligobhozi inkathi wezoyifunza okufekezelayo ukuthi umbezakho uswazi bamaphamba amasikancede sesinyaliswa unyazi inhlakahla thuthuka kuNazaretha gugu labazithandayo esimila mongo sentabedlezini usonkolo ekweve phakathi kwezimbili umbangazo nomakhosini umlabalaba weyintaba odlalwe uNhlanhlamtaka egilisila kwase iqeleni ethi ke qonga lupapwadlolo uzwisibekele namagqumazi usuyophephela izigodla manxulumana amathanga mhlazana umbangazo uhlanza ikhukhula ezondana silabi nje sinensila uluntu ugiba amaqhunga ngenteleze ingcwele Akuchitha amacambe emandeni nabakhwanazi kwasomkhelela dami ifundululu bese uphezulu kogelana ngamakhala emfela inhlali bagodusa imvalamlomo ebambe ngesimumu inkokoko ugcuci lizi amakhosi yabantukazana inameva abantwana abanomzane sebeyokhendla emaphephetheli umsondeza azayivikele nabo yabangenasihlalo endlunkulu udumo malube kuyo wenza izulu nomhlaba.